Hayi wemsizi sephinde savuka nkabi yami ngivukile nkabi yami masiboni lutho mfethu. Abantu bese beqala manje befika bengifuna ukudla mfethu ngo-7 mfethu bese bengifuna ukudla abantu ukudla akavutwa phela nabantu labasheshe badle kodwa bafutha ngo-7 ngabe usufuna ukudla umuntu futhi engabe umthubi usuzohleka nomsizi ngoba phela namhlanje hayi udla kwami enough udla kwamnanje umthubi sedehlekisa ukuthi mina mphelwe isitafu sokudla asebengihluka befuna ukudla sengingasekho. Hayi cha Nkosi yami baseza impela abantu. Facebook namanje usekhona no-TikTok baseza abantu. Khona nje manje indoda ibisifikile Nkosi yami cha ibisuthi-ke leya ndoda ngoba nje ifikile ethi yasehluhluwe le ndoda lena yathi mawerewele ngizobona ikhishi lakho yafika yangishiyela udrink Nkosi yami yabona nje abantu bangithanda msisi ashiye nje ethi mina ngizokunika udrink cha ukudla ngi-right ngithi nje angizokushiyela udrink ibheke ehluhluwe yakhona into okuthandwa abantu kangaka mfethu bakela namahlombi manje wejobe istress senginaso yabona nje igesi iyavuza manje angazi igesi ivuziswa yini isuke ivuziswa yini igesi igesi iyavuza ithi nje uNkulunkulu mfethu ukumbhulisa nekhishi athi umntu ngabe unjani ngempela ngifika igesi iyavuza igesi uma uyivula kumele ikhala ngithi kumele ithule leya ithi nje